Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Angibingelele kakhulu kweNingizimu Afrika. Sanibonani molweni Itumelanga Mponjoti Matikwane Masharoni yendani bingelelwa ke ishidi elimhlophe elithela mbathwa uMgabe noMandela izinto zakwazi ukwenzeka. Cha, ngamafishane ngizokhuluma nomuntu ongasebenzi. Ngizothi uzungangingabazi ngoba kusasa ngiyonconywa umakhelwane wakho. Uzungangingabazi ngoba kusasa ngiyonconywa umathandana wakho. Uzungangingabazi ngoba kusasa ngiyonconywa elinye lelunga lomndeni wakho. Bayancoma bayabonga abantu futhi bayanconcoza. Ngifuna ukuqala ngawe babuhlatshwayo ngibonge inani lemali onginike lona wase ukhipha umyalelo othi Mapholoba ngenxa kamandla enkwali yemali. Ngifuna ukubonga mfana kithi hamba uthenga ama tiles. Lo vrando wakha ngapha ngemumva ngifuna ufakwe ama tiles emali yami. Sikhuluma nje mawungeza la ekhaya uzobona kunama tiles engiwafakayo ngala upstairs. Njoba ke siphetha lo muzi wakhe wala ekhaya uhlatshwayo nje ukhipha imali engangenani elithile athe ucela ngalidaluli wabonga kakhulu ebonga amandla enkwali yemali kubo umama umshibe akasho ngokuyena ukuthi ngingadaluli yena unginikeze inani lika 5000 rand ebonga naye imigilingwane egilwa inkwali yemali. Ngiyabonga kakhulu bese ngibonga kakhulu kwintokazi yalapha ePMB Mazethi wathi kumina angokubiza kanjalo noma umdala kunami wathi iqiniso lakho ngiyolibona. Ngiyabonga kakhulu ngongenzele kona ngisazobavezela abantu into yenzila ngifuna ukuyikhulumela manje eziko njalo ke uma kukhona ngikutholile ngiye ngibuye ngize kubantu ngizothi angiyena udla yedwa angiyena umonase futhi akunawo umona. Umazethi ke bebonga nje amandla kaMgabe noMandela kanza kwethu ambuyisele egemini iGNU iwisoso mabhizinisi abaningi. GNU iwise osomabhizinisi abaningi kodwa uthi noma ziwa kahle ukuthi ebeyiliphi iqembu kodwa lo mphathiswa unikezwe le department yena asebenza kuyona uMazethe akade esebenza ngayo phinde wambuyisa ngenxa kaMandla noMgabe bese bemwrite off wangenzela into enkulu engaphezulu kwayizinye zezinto esengithe ngayibalula empilweni yami ngizonivezela yona kodwa hayi manje okwamanje ngizothi nawe wena obungakholwa uMgabe noMandela ungayishintshe yakhe impilo nasi special lesi special ngisenza ngenhloso yokulekelela laba abathi abathathe entweni kumuntu othi mina uMgabe ngihlezi nguthenga kumuntu othi mina uMgabe ngihlezi nguthenga ngizokunikeza uMgabe noMandela kokubili ngo200 rand kuphela only 200 rand uMgabe noMandela. It's surprise into engakazi yenzeka nengeyophinde ngiyenze kusukela ngomhla ka28 lo esikuwo kaFebruary kuze kuyophela inyanga kuze kuyoshaya umhla ka18 March ilanga engizalwa ngalo lesi special siyarana wena okwakho ukuthi ufone usho ukuthi uzokhokha nini ukuthi ufone ukhokhe uthathe intipho yakho uposelwe yona. Bonke abaseke bawuthenga uMgabe noMandela ngizobanikeza ngo200 rand kuphela zimbili insipho uMgabe noMandela 2 weinsipho engizokunikeza zona nazi ngizokunika lezi insipho zombili lezi zombili uMgabe lo uMandela lo ugeze ususe isikhwakhwalalo ususe isichitho ususe zonke izinto ezingalungile empilweni yakho eyivimba ukuthi ukwazi ukuphumelela. Baningi abanenhlanhla la kunina kodwa bagqilaza umakhelwane oyedwa ukwazi ukuthi mayishisa into besenza sure ukuthi fanele ikhunge noma yakhele lapho kini ivale yonke into. Baningi akade babehamba befaka idaptap eseyivale yonke into. uMgabe noMandela kuyayikhuculula
into ekuthiwa yibhadi, into ekuthiwa yishwa, into ekuthiwa isinyama, into ekuthiwa isilwane esilala nawe noma isilwane esikuphuca imali. uMgabe noMandela uyakuthatha konke lokho uyakulahla ukuyisa le. Kade kwakuthiwa nina namathunzi amnyama namabhadi waphehlelwa khona umuntu okubuka okuhambeni khona okunjani njani. Dedela uMgabe noMandela insipho yezimanga, insipho kazwelonke ikusize ugeze ngayo ebusuku ngo12 insuku ezimbili, emva kalokho usugeza ngayo normal ngendlela ejwayelekile. Usho lamazwi engizokutshena wona ukuthi washo. Darko Blue izokwazi ukuguqulela impilo yakho na ubuye njengoba Mhlatshwayo, ubuye njengoba Bumaze, njengosisi Mazethe, ubuye njengomama uMshibe, uzophuma pholoba imali uthi uyabonga into enhle akwenzele yona. Sazocela ipermission ke mhlambe ukuthi ngaveza yini la ukuthi nikwazi ukubona ukuthi yini abanginikeze zona. Kodwa nje ngiclear uba Mhlatshwayo ungafika nje la emzini wami uzofika wabona ama-tiles afakwa ngaphandle umnyango wonke kufakwa ama-tiles, uyena okwazi ukusithengela ngenxa yokuthi usizwe inkwali yemali. Kuba umama uMshibe naye futhi ubonge kakhulu usizwe inkwali yemali. Bese kuba uMazethe uthi ngoMgabe noMandela ukwazile ukubuyela emsebenzini akade wenza ebese phucwe yona ngoba amabhizinisi amaningi ayafa njengoba kwe-GNU. Angithi eqaleni kuyazi ukuthi wena ubu-comrade nobani unikwa njalo, suyancintshwa-ke manje ngoba sekungene amanye amaqembu kule mnyango kade nicosha kuyo. Mina ngisengakubuyisela kulelo tender, hhayi ngento ey'ningi, ngoMgabe noMandela. Wena oseke wawuthenga ngizokunika ngo-R200 kuphela kuyoze kushaya umhla ka-18 March from 28 tomorrow, 28 today ngoba le video ngicishe ngizoyifaka ngale kuka12 noma mangiyifake manje kumhla 28 ngoba ngiyenza kumhla ka27 namhlanje ngithi 27 njengoba ngenza le video kuFebruary ku2025, kodwa kuyoze kushaya umhla ka18 March 2025 lesi special sikhona. Kubona bonke abaseke bathenga uMgabe noMandela kubanikeza uMgabe noMandela ngo200 kuphela, bese abaqala ngqa ukuthenga uMgabe noMandela baze bafika kunenhlanhla ngiyihappy ngenzelwe izinto ezinhle ezingijabulisayo. Ngithi kunina nonke niqala ngqa, it's a first time ngizoninikeza uMgabe noMandela ngamalini ngo300 kuphela. Njoba nibona nje lezi la insipho ezinamandla axakile, insipho ezenza umehluko empilweni yomuntu. Nina nithi niyagembula, niyahluleka ukuthenga lezi zinto ezibizayo ekuthiwa kugenjulwa ngazo. Thatha uMgabe noMandela uyikhuculule. Ngeke uphumelele ndawo unesidina unesikhwakhwalala. Abantu khona into abangayazi. Ukuhlala nje emhlanganweni kusuze abantu aba more than 10 beshiphe kunuke. Lezo ikhwakhwalala ziza kunina. Wena ongenayo uMgabe ongenayo uMandela, leyo nsili ihlala inamathele kuwe ngoba kusuke kuphuma umoya omubi kuye. Lo mhaqile nezilwane ezilala naye ebusuku, nezilwane ezibamba impilo yakhe, lo moya nawe uyakuhaqa impilo yakhe iyama. Ngizothi mina ngiphethe isiqaqa maketange, ngizothi mina ngiphethe ubhobhojane, ihlephula amabhawudi. Ngithi mina ngiphethe inkunzi ey'nkunzini, ngiphethe inkosazane emakhosazaneni. Lamafutha afakwe kule nsipho anamandla ngendlela eyisimanga. Lamandla afakwe kule nsipho anemandla ngendlela eyisimanga. Le moya ekhungethe le nsipho inamandla ngendlela eyisimanga. Ngihlezi ngisho ke South Africa ngithi uMapholobo ongenyanga, ongesangoma, ongemthandazi, uMapholobo ongemfundisi, uMapholoba ongelutho kulezi izinto ezicingwayo, ongesanosi ongesangoma, uMapholobo ongemkhinkulu, uMapholobo yileader qha uzokulidela kule nsipho. Le nsipho yokwenza ukuthi wena ubuye uzobonga la ekhaya. Iphethe command fanele ukhulume kuzwakala emsebenzini. Mawuthisha izingane azikuthande, mawuprincipal abafundi kanye nothisha bakuthande, uyimanager thandeka. Wena osebenza restaurant sokufuna ukusala, le nsipho ithathu uyisebenzise, qaqeka amafindo kuvuleka izinto zakho ngoba itip uyayidinga. Uzoyithola kanjani itip uhlele khoneni? 079 0453 446. Kubona bonke abaseke basebenzisa uMgabe noMandela ngizobanikeza le nsipho ngo200 kuphela. Ongakaze wayisebenzisa ngizomnikeza ngo300 kuphela. Impilo yasolo umsila ngokuyalezela usahlaleleni. Ngifonele njengamanje ku079 0453 446. Lesi special siyophela ngomhla ka18 March. Ilanga lami lokuzalwa lelo. Ngomhla ka18 March ngiyasinqamula. Ngaphandle makuwukuthi le figure engiyibekile isheshe yaphela. I understand one thing hiki.
Ngisakhela abantu abangaki ngiyaqala ukusakhela nabantu abaningi kanje ngisakhela abantu abawu200 kuphela uma lo 200 uphela namhlanje sesiphelile ke special kodwa uma ungapheli kuze kushaya umhla ka18 ngomhla 18 ngiyasinqamula ngiyayazi ke insipho uMgabe noMandela ngiyabazi futhi abantu abawuthengayo ngiyabazi nasebewubonile ubasebenzela bathenga nga2 nga4 nga6 nga8 unelungelo lokukhipha 1000 lakho ngikunikeza uMgabe noMandela ngithi nje nanka amakhomba akho amangaki awu5 shothi insipho ewu10 leyo uMgabe abawu5 oMandela abawu5 uMgabe nganiza kwethu awuqonelwa uqhwakelwa abantu angincoma amakhansela ngiyabonga kakhulu nganiza kwethu yazi kunobaba eshicishe ngakusho uqhawula kithi amakhansela amaningi asebenzisa lensipho wobheka kade senilithukile niplane yonke into ngalo maselifikile kuzothe kukikizo mama kikizo bani ilensipho nawe ke ishuye ecaleni lasemsebenzini geza ngalensipho ishuye enyangeni ongayithembi uyini ukuthi iqolo izokuskema geza ngalensipho yothi ufike yobithobelo wakho umthetho intombazane ofuna nibuyisane nayo jwayela ukugeza ngalensipho abafundisi abaningi nganiza ukuthi basebenzisa lensipho